Siyabingelela bazalwane. Jesu. Haleluya. Umlili manje onke. Silokho sithola ubufakazi ngawe kubani. Ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo umuntu wabhadisa egameni likaJesu Kristu. Umlili manje onke. Yena owasifela ukuba sithole ukuphila. Namhlanje sithi sindisiwe ukuba uNkulunkulu uzibonakalisile ngamandla akhe. Angisindisanga ukuba mina ngingcono kunomunye. Kepha kube umusa. So namanje ngisaphakamisa ukubonga uNkulunkulu. Noma ezinye izingoma angazazi kepha ngumuziki wakho. Owake ngiyamuzwa phela ngomaqondi ukuze nawe ulandele. Bese uyafunda. Amuhle kakhulu masezingomeni kepha nginazo engizaziyo. Ngiyadela ethi uJesu uyaphila igazi uJesu ngisindisiwe abekiwa nokungazi kepha uNkulunkulu othi yena uNkulunkulu obekezelayo. Uyakubekezelela nje ekungazini kwakho nasekubhedeni kwakho. Uma ukuthi ubekezelele nawe nasakufundisa ukuthi ubekezele. Ayikho into ehlukumeza umzalwane njengokuhlukumezwa nokuhlokolozwa uchukuluzwe usathane ngabantu osondele nabo. Ngoba isitha sisebenza kanjalo. Ufuna impilo yokulunga ngeke uze uthole uJesu bese kuvele kutholakale. Kuzoba khona umsindo omningi. So uma wena lokuthula athi uJesu usinika kona kungahleli kuwena uzoba nenkinga. Uzophuma endleleni bese usale ungasenayo uJesu. So uma sinikwa ukuthula sinikwa impilo yokuqonda ukuthi impi esilwa nayo akuyona indaba. Ungathi umuntu enqaphela bese ubheke unomoya uthunyiwe. Yebo ngoba meke waphendula wena umangalelwa akamangalelo usathana akakwazi ukuthi angamangalela umuntu aseqedile ngayo. Umangalela lo muntu ongenacala. Ithi le incwadi ke lapha kwincwadi yokuqala kaTimotheyu ayesibili kaTimotheyu yokuqala kaTimotheyu usahluko 1 kusukela kuverse 3 noma uverse 4. Le ncwadi le itshela ngokuthi umthetho kaNkulunkulu awubekelwe labo abaphila ngomthetho nangemiyalelo. Kepha ubekelwe izingilamkhuba nezaphula-mthetho. So uma ukuthi ngempela ufuna insindiso kumele wazi ukuthi usuzophila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Kamoya hayi wenyama. Ngoba wenyama usulile sonke. Mase kuthiwa siphila ngomthetho wenyama singahluleka namanje. Ngoba vele inyama isikathisiwe ukuthi isahluleka. Ingakho nje sithi inyama ayisusi lutho. Amen. Umoya ophilisayo. So ngalamazwi lawo uJesu basifida wona sinika wona ukuthi masabelane ngalamazwi ayisikwa. Kuba uma ngithatha izwi kaNkulunkulu ngicaza nobani
uJesu wefika abantu abanga-5,000 ezibonakaliso ekwenza ukudla lokho. Kepha manje sekukhulunywa ngezwi manje kuthiwa nezwi lakhe lisinkwa esingenela wonke umuntu. Oh, hallelujah. Hayi ukuthi levangeli labantu abakhethiwayo akukho isihlangene la sigcwele nabanye abantu. No, thina sivuma izwi ukuba lisebenze bese sithobeka izwi. Ukuhlangana kwethu kuba mnandi ukuba sihlangana othandweni likaNkulunkulu. Awuhlangani nabantu bese ubheka izinto kwabanye abantu. Uzwa umoya kaNkulunkulu ukusa phakathi kwabanye abantu. Uma umoya nawe bengafika umuntu ongakholwa ezitshela ukuthi uyakholwa, eza nengqondo yalesi ungakhona engakuphucululwa lensila le esifakiwe, uzofika qala izinto eziningi angazisola, angalaleli bese athi iBhayibheli lakhe. Isizathu sokuthi mesifundisa sithi thatha iBhayibheli lakho ulivule bese siyahamba, ukuze uzoqonda ukuthi akufanele ukholwe ngenxa yokuthi mhlawumbe uthanda indlela engishumayela ngayo. Kufanele uthande izwi likaNkulunkulu ukuba ilona enza ukusindisa. Mina anginawo amandla ezwi, nginikwa amandla ngezwi. Uma sekusuka izwi kumina sephelile amandla ngezwi, so sengiyinto engenamsebenzi. Okwanini incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesine, futhi banganaki izingane. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sokuqala ivesi lesine, futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolimo lokuzalwana. incwadi Yokuqala kuTimotheo isahluko sokuqala ivesi lesine, futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolimo lokuzalana ezingapheliyo. incwadi yokuqala Amen. kaTimotheo Yes, amen. isahluko sokuqala Amen. Vesi lesine. verse 6. Futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolimo lokuzalwana ezingapheliyo, ezibanga ukuphikisana kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu esisekukholweni. Yes. Yenza njalo namanje. Ngenza njalo namanje. Yenza njalo namanje. Kepha umgomo omyalo, Umgomo womyalo nayindaba umgomo womyalo kaNkulunkulu uluthando, yini? uluthando. Uma lethi uNkulunkulu wenze izizwe zonke egazini, wenza umuntu ngomfanekiso wakhe, wayesenza okay, ngifuna uqale uveze incwadi before ngifuna le verse le. Incwadi yase-Efesu sahluko 1 verse 3 bese ubuye uzoveza le ncwadi le ivesi edumile. Kepha le esifundiswayo yothando iyona lento thina esikwazi ukunqoba ngayo lo moya engushoyo ukuthi uma umuntu enqaphela noma umuntu ekhuluma kabi noma ekuzonda noma ekuzingela, uma wena umbona nawe lo moya unawo ukumzonda noma umnyama, uthi umzalwane awukho othandweni. Uma uzokhuluma kabi ngomunye umuntu ukuze kujabule abantu ekubeni lokho akuhle phambi kaNkulunkulu kepha uzibizwa ngomzalwane, awukho othandweni. Uthando alusuphumezi, alusifunelo kwalo, alujabuli ngesono. Uthando luneqiniso. Uthando lukaJesu lutshela abantu izinto njengoba zinjalo. Alijiki uthando lukaJesu ngoba la kufuna abantu baqhubeke bahlale kulezinto abayizona. So ithi-ke incwadi yase-Efesu sahluko 1 verse 3. Makabongwe uNkulunkulu, Yes. uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini Usibusise kuphi ezulwini kuKristu. ngesibusiso sonke sokomoya, Yes. njengalokhu asikhethela kuye ngothando, Sithethelwe kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa ngaphambi kwezwe, kokusekelwa kwezwe, ukuba sibe ngabantwana bothando bakaNkulunkulu. Sikhethile ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele, ukuba sibe njani. sibe ngcwele. So lento lena mina njalo ukuthi ngayithandi lento yokuba ngaphansi kwezinhlangano zabantu ukuthi hayi ibandla likaBaba angifuni ngoba iyasixabanisa. Simisele ukuthi sibe ngcwele. Uma singasekho ngcwele noma uma singasekho ezwini likaNkulunkulu sesihamba ngebizo. So uma sesihamba ngebizo uNkulunkulu akasabonakaliswa ngcwele abusekho. Yilento esikhulumayo yothando ukuthi masiphelelise kuphi othandweni. So yabona usathana uzokuphuma kundaba yothando kakhulu ufuna ukuveza. Uyabhekisisa kucwanini. Yini lenze ukuthi akucwanini? Ufuna iphutha.
lokuthi lento yothando uphuzuke kuyona. Bese ke ayabagalele, bese kuyaphela yonke lento le. Athi-ke ufuna ukuthi noma wena ufuna ukuthi ipheleliswe uNkulunkulu. Ingakho ngithi mina ngisilisiwe kaQhuzulu. uNkulunkulu wangibekezelela. Ukuba umuntu ungabazange angibekezelele. Ukusathana usebenzisa abantu ukuthi abantu bangabi nasisineke sakhe. Umama onengane noma abazali abanengane yamfowabo usashona. Abanaso isikhathi sakhe. Ukancane uthola umuntu ethathe ingane yakamakhelwane noma yamfowabo ayikhulise ngothando. Uthola ukuthi ukancane futhi ayithande ngaphezulu kwengane zakhe. Ngoba yena ufuna ukuthi le ngane aqinisekise ukuthi ayizizwa ibadlulekile. Kepha kulomhlaba esiphila kona, ingane noma izalo ubaba ngaphandle noma yashulelwa uma wayo ihlala la ingaza la ekhaya zoqhetha ku-TV zihambe zodlala ama-sports zihambe zofunda le ngane ethiwa isale iluse ikorobhe iyathuma isitolo bese iphakela futhi namagama afuneka iphakela yonke into eyenzayo uma makhono ekalaza ibabise omama benza lezi zinto lezi ingane nje angayithandi ayihlukumeze kanti akazi ingane ayiqeqeshe. Le ngane lesikhathi engasitholi inhliziyo yayo ufuna uqonda ukuthi ilezi zinto lezi ezenziwe ezinye izingane uma ithola ithuba lokwenza kahle izokwenza kahle izokwenzisisa. Lezi ngane lezo ezinika ithuba ukuthi zenze kahle bese zibe izifebe zibe iziphili zibe izifebe izidakwa zithande nezidakamizwa nempilo yobumnandi uNkulunkulu ziphoxa abazali bazo esekhulumile ethi lengane ngisibe lutho ayitshele emehlweni. Ngelinye ilanga lengane efike esibhedlela kumele indrove lamagama siyabuya akasakwazi ukwenza siyafuna seyudokotela. So isineke sinokuthi ubekezela iyacela uNkulunkulu nothando iyacela uNkulunkulu. Sonke singabantu sifikelwa izikhathi zokuphazamiseka emoyeni. Uma nje ngifaka lokho mzalwane ukuze uqonde uma kufika isikhathi sokuthi wena uhlukumezeke emoyeni umuntu oseduze kwakho musubuka yena buka usathane osebenzisa yena ngoba khona usathane odrive imoto umphefumulo womuntu ongakholwa umenzisa izinto ezizokwenza ukuthi wena muhle naye akuhlabelise ngamagama noma kuthuke noma kukhulume ngayo omunye uzafisa ukukushaya. So indaba le sidila nendaba kamoya asidili nenyama thina bazalwane. So noma sesiphuma-ke hayi ukuthi isilo esithi ngiyathanda uthando ubonakaliswa ngesenzo. Ingakho uJesu athi noma kuthiwa uthi uyakholwa ufike umzalwane wena engagqokile noma engadlile noma uthi hamba ufudumale uNkulunkulu uzokulelela unazo izibasha uyona. Uma ufika umzalwane elambile wena ufisa ukudla bese uthi-ke uNkulunkulu uzokulelela uhambe kahle uNkulunkulu akubonele uyona ukuba umona uNkulunkulu uyisona. So isenzo somgcwele sivezwa ukwenza lokho kufunwa uNkulunkulu bazalwane. Lento yokukholwa ukubona ukuthi bese kuhambe ngokujula kokukholwa siyahlukana phakathi nendawo. Lento yokukholwa iyahlukana ngoba khona abazozwa izwi balezi. So manje siBhayibheli simele ukuthi sikhethiwe ukuthi sibe ngcwele. Ungcwele kusho ukuthi wena uthi unikwe amazwi okuphila wawalonda wawasebenzisa. Ngihlale phansi ngilalela intshumayelo umfundisi eshumayela noma umuntu ethi ubufakazi ukhuluma izinto zempilo esiphilayo. Mina njengomuntu angimele ngithi hayi mina ngikwenza amaphutha kufanele ngifunde nami ngiyathatha ngoba abantu uNkulunkulu abasebenzisa akhulume ngabo izinto ezokwenza ukuthi nawe ufunde. Yabo ngenze isibonelo nje ngifuye izitha. So umzalwane uthi akufanele ngiyo ilawo umzalwane igcwala amasimbo ezinto phinde ngicabanga nginene. Manje le ndala ke yona ke uTopito kuba sekunezinto ezibili. uTopito amazi ukuthi wenza yini lento yakhona akazi ngibone nalanye. uTopito ngendlela ahlaphe ngayo wathi umuntu. So amazi ngiyakazi. Kepha le ncane sengicabanga nje lento oyishoyo ukuthi yazi impela kubalekile ukuhlanzeka. Ngoba singahlala kunezinto ezincane ezikhombisa ukuhlanzeka unothi ukuzithanda wena ngalendlela eyeqile kepha ukuthi indawo okuyona ibe nokuthula nabantu bafike babe nokuthula
ngoba njengoba ngithi usathane uma ukhuluma yabona uma sikhuluma indaba yokugcwele umuntu ongakholwa befika kwakho ufuna ukuzwa abone ukuthi uphila kanjani khona uzokhuluma ngalo uma ebona endaweni unganakile ufuna ukubona ukuthi wena uhamba lento lezi uthi uyayiphinda noma ekhuluma uyayiphinda yini so uyanyenyobela watholakala umzalwane lapha yani ngokusho besifazane bepho yashumayela noma ubukwayi noma nje wenza into ephethelezi bantu bahlala ngawo nje bajala ubani umoya ukuthi ayishumayela nje yabo so sekungcoliseka igama laNkulunkulu nakwakho-ke bayeza bafuna ukuzohlola isimo so yabona usathane bengayitholi intuba kuwena ufuna ngabantu abaseduze nawe umndeni wakho ingane zakho ukuze akwazi ukuthi agcine ethole into noma engasatholi wena yabo bethiwa umuntu woKristu isibalo esisha umuntu omdala usedlulile usathane ngakuthiwa ngento wayenza kepha usayenzi so akukho mandla entweni usudlulile kuyona wena usunamekwa yona noma ukuba uNkulunkulu loyo nto isuliwe amen uma uhamba emgaqweni okwaziyo ozosho ukuthi akekho kuhleki no awu usashintsha kusho yena umuntu usashintsha yabo kepha uzothi bese khuluma nabanye athi hayi ngiyamazi ukuthi ngeke kuhleki kubebhede asho izinto ezibi ngakho kepha angisazenzi so uma sibizelwe emgcineni bazalwane lento le yamabandla ayisebenzi kusebenza kuwena noNkulunkulu ubudlelwane bakho noNkulunkulu ukuba yabona le Bible kwincwadi yakuShumayela ithi lapho sekuzokele konke mesabe uJehova ugcine imiyalelo yakhe ngokuba wonke umuntu uzokhongeliswa ngokwemisebenzi yakhe leyo nto leyo iveza ukuthi uNkulunkulu akakhathalele ukuthi ubani ufuna inhliziyo emkhonzayo nenhliziyo ezothobela izwi lakhe so uma sibizwe emgqilweni sibizwe ngothando sengibuye ke kulento le akithi ithi lesakhiwe ngothando ngaphambi ukusekelwa komhlaba ukuthi sibe ngcwele bese lithi ke emva kwalokho uNkulunkulu wayesenikela indodana yakhe yona yodwa futhi engasekho enye indlela kuphela le uNkulunkulu ayinikelayo kuphela kwayo uthando lokuqala lokugcina uJesu wendlalifa nokuvuka kwabafileyo oqala uNkulunkulu so nakuNkulunkulu wokugcina futhi ngoba ukhiphe yena indodana yakhe yona yodwa wayithumela ezweni ngothando ingakho ngithi ngizogcina ngale verse uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe yona yodwa so sikhulume ngothando ke uthando kaNkulunkulu lubanzi ngale ndlela leyo ukuthi ngeke ukwazi ukube kulona wena ungamazi uNkulunkulu ufanele umazi uNkulunkulu akufundise bese wenza intando yakhe hayi intando yakhe umhlenge ngakufaka uphoyizeni ukuthi wena wenze lokho ufisa ukuyena enhlizweni yakhe akhulume ngabanye abantu khona wena mina ngeke ngithi ukuthi wena uthi uyakhona ubona ukuthi inkolo mhlambe yabashayeli beMoromini iright mhlambe mina ngiyayixeka qala ufunda iBhayibheli thathe leyo ngeke ngiyisho bese uyahamba uye khona uhlale ukholwe khona bese uqhathanise neBhayibheli khona uyobona ukuthi ukwahlulela kwami ngabe kahlulela ngenyama noma ngokomoya ithi ke le ncwadi yaBright yaseKorinte sesibili incwadi yokuqala yaseKorinte sathi sura kuverse 11 ngoba manje ngifuna understand ukuthi umzalwane ngomoya hayi ngokwenyama umuntu bethukuzelwe kabusha ukuba yena usefundele indlela entsha eqhamuka kuNkulunkulu yokuphila kuseyona le ijwayele so le ndlela le entsha iyona le uNkulunkulu akwabeleyo ukuthi uphile ngayo yona le ndlela engafunwa abantu baningi engafunwa uthisha esikoleni engafunwa uprincipal engafunwa iphoyisa ezo lonto leyo so uma sishumela uJesu sishumela lo Jesu lo thina ofuna inhliziyo ezofuna yena ngokuba ngumuphi kubantu owazi okumuntu umuphi kubantu owaziyo okomuntu uma kungesiye umoya womuntu obuye nazi yabona besiwa siyakhulumela sisodwa ubona umakhelwane bebecingweni bekhuluma abakhuluma uJesu bakhuluma indaba zabantu bakhuluma indaba zezofela bakhuluma izindaba zomasizobusani bakhuluma indaba zemfesheni bakhuluma izinto zani ezenzeka emhlabeni abakhuluma izinto zangaphezulu
So abantu bazizinto zabanye abantu bakhuluma indaba zakwakhe ukuthi ubaba wabantu wenza ukuthi zaziwe umakhelwane besimshisa loyo nto engasakwazi ukuyigcina usexoxelweni lwemakhelwane. Omunye athi ayithi vuma ingizwe ngami, nomunye ayidlulisa athi utheni ngakutshela umuntu nami ngithi ungatsheli umuntu usemtshelile seya. Yayibona indaba leyo ilokhu ihamba ngezincingo nje emgaqweni esitobhini bakhuluma umaka hayi kumele ukuthi awuzizile ukuthi yayibona yonke loo nto leyo izinto zabantu lezo. So that's the thing is going on. I'm a board. I said, so Tina siniwe ukuthi siqonde izinto zikaNkulunkulu. Mina ukhuluma kakhulu ngamagama abantu umuntu angithandi ukukhuluma kakhulu ngabantu. Ngiyabona ngenanzuzo ngoba ngeke ngizibuze ukuthi yini engifundayo manje. Sekuyavela ukuthi manje mina lo muntu mengabuncoma engimncoma kunokuba ngikhulume kabi ngaye. Ngoba ngikhuluma kabi sengifakazela usathane sengiyahleba. Mhleli uyahleba manje. Bese ngibona ngiyabheka. Ithini-ke ngokuba ngumuntu kubantu owazi okomuntu uma ungesiye umoya womuntu umuntu wazokwakhe yebo ngokunjalo uNkulunkulu abasiwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu okaNkulunkulu wazobani umoya kaNkulunkulu. So kufanele ube umoya kaNkulunkulu ukuze wazi kwabani okukaNkulunkulu. So lezo sesiphikiwe uma uJesu ethi ke ngimkhethile nganika izwi lezi leliphila ngalo thina siphila ngokukaNkulunkulu ngokuba sesizelwe kabusha. Ithi incwadi yakuncwadi kaJohane sahluko 1 bese ubuyele kuncwadi kaSiyathe. Incwadi yaJohane sahluko 1 kusukela kuverse 9, 10, 11, 12 and 13. Lo ncwadi leyo ifakazela ukuthi ke labo asebethathe uJesu bona abasafana nabantu basezweni besithini ke kwakungukukhanya okuqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu wonke umuntu okwasebuza ezweni. Lokhanya kwaJesu akhethi uJesu umbulali isiphingi isifebe uthakathi isangoma inyanga uthwele uJesu uyakuthanda ukuthanda uma ningini kunjalo ngiyapho uthi zivuthulule. Ingakho athi uma umuntu efuna ukuzemba kwami makele makazingene lahla konke okungafunwa uNkulunkulu. Yebo uze umanikiniki uhlezi phambi kwakhe umanikiniki wona phambi kwakhe umanikiniki. Ngakho bese uthi uNkulunkulu intando yakhe mayenzeke kimi ilapho khona usufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu methi intando yakhe manje uma kubusa inkosi emhlabeni noma esizweni ubusa umthetho wakhe. So wena uma uthi wena uvumela inkosi ukuthi ibuse wena enhlizweni yakho uJesu phela vuma uJesu methi hlukana nesono ungabi nzima ukuthi hlukane nento uJesu abayifuni bebe ukuthela ufuna umkhonza bese ithini incwadi ke wayekhona ezweni izwe lavela ngaye. Wayekhona ezweni izwe lavela ngaye. Kepha izwe alimazanga. Kepha abantu abamazi. Weza kokwakhe. Weza kubantu bakhe. Abakhe abamamukelanga. Yayizwa loo nto leyo. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Abayini? Ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba yini? Labo abakholwa egameni lakhe abangazalwanga ngagazi abasazelwe akusakhuluma indaba yababwakho noma wakho nantando yenyama awusazele ngokwenyama nantando yendoda awuzwele ngamandla omuntu kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Bazalwa bani? nguNkulunkulu. Usho ukuthi uzelwe njengamanje uyaphila usuhlakaniphile manje ukwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Uthi ke uJesu uLikodemo ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa kabusha ngeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu. Uthi uNikodemo kanjani ukuthi umuntu esemdala kungenzeka aphinde esibelethweni sikalina. Uthi uJesu ngiqinisile uma ungazalwa ngomoya nangamanzi lokho kuzelwe yinyama kuyinyama. Ukuba uzelwe yinyama uyinyama. Nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya. Nalokho uzelwe ngumoya ungumoya. Ungamangali ngokuba ngithe. Ungamangali uma
ngithi kuwe nimele ukuzalwa ngobusha. sizalwe kanjani? Ngobusha. Sizalwe kabusha. So ngibuya kule ncwadi le yaseKorinte ethi-ke umuntu uqondana nezinto zokuba umuntu akhuluma izinto zasezweni. Athi uJohane uMbhapatisi lowo vele ezulwini ukhuluma izinto zangaphezulu. So kubantu ukhuluma izinto abangazazi, kepha thina ngoba sabana emhlabeni sikhuluma izinto zokhokho nobaba bethu nezimfundiso zabo namasiko nemikhuba yabo. Bese kuthi lokho ekuqhamuka yabona imfundiso kaJesu inzima ukuthi abantu bayamukele. Bengawuthola umusa ukuba abantu bajwayele izinto zobaba ukuthi kwathiwa ekhaya. So uma usufaka uJesu sekwenza ukuthi kube nzima ngoba sokhuluma ngento evela ezulwini. Noma ivela ezulwini nje inzima kumuntu wenyama ukuthi eqonde ukuba ekaNkulunkulu. So asimazi uNkulunkulu ngokwenyama, simazi ngokomoya. And abasindiswayo ithi ilabo abakholiwe egameni lakhe wayesebenza amadodana akhe uNkulunkulu. So njengoba ke sizele ngokomoya, sizele ngokomoya, uma sikhuluma izinto zikamoya. uNkulunkulu osithandileyo njengoba umuntu okholelwa emsamo uyafa ekholelwa ukuthi uzwe abantu bakubo. Mombuzo ukuthi wavela kubona yini kunawo abantu bakini ubani wakudala kubona uzothi ukhuluma ngokwakhe wakhe bese aphinde achaze ngomkhulu wakhe ukhokho wakhe. Mina ngikhuluma ukuthi nginomuntu ongidalile emhlabeni wamnika ukuphila. Njengoba ngikuphila nje lo muntu ngiphila ngamandla akhe. Njengoba kuthiwa wajala izizwe zonke ngagazi linye wayesezibalisa umbuso bomhlaba. Njengoba ngiphila nje uma ngifa ngiphinda kuyena. uJesu ukhuluma lawo mazwi. Imfundiso yasekhaya nemikhuba yasekhaya nemfundiso kaJesu akufani. So ukuza kuJesu ilapho khona sokuqonda ukuthi kunomdali wezulu nomhlaba. Ngibizwe uyena ukuba ngiphile ngingakobi khona ukazi ukuthi kuzoba khona. Ayepha-ke mina ngazaleka ngenxa ukuthi babefeba nje awunalo icala. uNkulunkulu wayebekile ukuthi uzoba khona. Ukuthi uma wakho wahluleka ukuziphatha noma wakho wahluleka ukuziphatha bagijimela ukufela. So leyo nto wabakhona kuyisibusiso ukuba khona komntwana. Kuyenzeka-ke ukuthi abantu banezizwe kuthiwa kazali njengoba Jesu ufundisa ukuthi abekuthiwa ubaba uhlele esibelethweni. Ayikho loo nto leyo. Umuntu ahambe ayofuna izibiza afune yonke uqondane ukuthi athole umntwana. Into bezomthola ukuthi nje uhluleke ukulima bese ahamba ayofuna ibithi ahambe ezinyangeni. So lowo mntwana lowo akanacala ubaba unecala noma unecala ngokuba inkolo yabo izobakhomba ekutheni nawo umuntu obanike ingane. Akusabona abantu bakini abantu bakini bebekuthanda bezokunika izingane. Uma uthi uyeza uNkulunkulu uthini zalanani nami indoda yakushiwise nonina inamathele kumkayo. Inamathele kumkayo. So uma kuthiwa sizalane sane kusho ukuthi asifele sane kuthiwa-ke emshadweni umshado uhloniphekile nombhedo ongangcolisiwe kepha izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela. So kubalulekile ukuqonde ukuthi yonke into uNkulunkulu ayimisile uyimise ngohlobo lwayo ngamandla ukuthi ingaphazamiseki. Ithina isiphazamile thina endleleni. Inzondo, ukufebe, ukukhonza abanye uNkulunkulu ngaphezu kwalo sidalileyo. Lokho kwenza ukuthi thina siphume endleleni. So ukuza kuNkulunkulu siza ngomoya wakhe. Uthi uJesu ngokubizwa kwabazalwane kwincwadi kaJohane 10:10. Le yaseKorinte ungasuki kuyona ngoba sihamba phezulu kwayo njengoba sihamba phezulu kwayo. Incwadi kaJohane 10 sukela kuverse umuntu ongaqala from verse 1 ngencwadi kaJohane 10 verse 1. Ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimvu. Ongangeni ngale ngesango esibayeni sezimvu. Uma ungangeni ngezwi kaNkulunkulu lapho kuhlala khona abangcwele. Uma ungangeni ngoJesu lapho khona kuhlala khona abangcwele. Kodwa akhwele ngenye indawo bese uzama wena enye indlela yokuthi uze kuNkulunkulu. Lowo uyisela nomphangi. So lo muntu lowo ngabe ungumfundisi uphethe izwi. Yena uthi ubizela abantu enkosini. Asike senze isibonelo ngenkolo yakaShembe. Abanye babo phakathi ngabantu bahlukene ngoba nathina la kuhlukene uzochazela. Abanye bakaShembe bathi uShembe ungumprofeti.
ovela uNkulunkulu bathi uNkulunkulu, abanye bathi uyingilosi evela ezulwini, abanye bathi unyazi uNkulunkulu uqobo lwakhe. Monke abangaki uShebe bekuthiwa uNkulunkulu, baphi bonke laba abanye uNkulunkulu bakaShebe? Bangaki uNkulunkulu bakaShebe? Waphela kunowokuqala ethi Isaya kuthiwa uyena waqala. Uma wafa iBhayibheli mhlawumbe lichaza ngaye mhlawumbe ngoMose ukuze phela ngeke uphambuka fanele kube khona ubufakazi ukuthi wafa wavuka ukuba insindiso yami isekutheni uJesu wafa wavuka wamukufa. kaShebe angiqondi imfundiso yakho ukuthi akalapha basebenzisa iBhayibheli bathi kufana noMose uShebe uthumele kubantu abamnyama. uNkulunkulu azangayenzi lokho, wathumela abapostoli wathi hambani nezizwe zonke. Akashongo ukuthi wena ngoba umnyama hambe kubantu abamnyama. Wathatha umpostoli uPawulu umJuda wathi hamba uye abantu bezizwe yoshumela abantu abangebona amaJuda. So angikwazi ukuthi khona abantu abamnyama abathunyiwe ukuba ushumela abantu abamnyama. Ubani umunye isonto likamoya lapha eHamba State bathi ke isonto likamoya basilwisa khona basilwisa bethi bafuna ukusibeka izandla nathi samukela umoya bephikisa iBhayibheli ukuthi iBhayibheli asingene emanzini. Baphikisa iBhayibheli bona sebewonkulunkulu bebevumela nabebodwa. So ngibuya kulento yokuthi abantu bayathatha iBhayibheli bacaphune lokho usebenzela bona. So uyabona bese inkolo yakho ingesenaso isisekelo. So ukholwa ukuthi uzwe inganekwane ixoxwa ngoShebe wayithatha nawe wayifaka engqondweni yakho wahamba wayotshela abanye abantu mase kukhulunywa ngeBhayibheli bayamphika uJesu abantu bakaShebe. Yakho benza izinto ezafundiswa uJesu efundisa abantu bakhe ngoMoses ehlala. Bafuna ukugcina abantu bafuna ukugcina isihluthi namasiko futhi kodwa lokho bayakwenza. Uma uthi uyabheka kaShebe kunoShebe bese khona abashumayeli babizwa ngabashumayeli. Akekho umpriest, uma ugcina isabatha kufanele kube khona umpriest. Uma ugcina umthetho kufanele kube khona umpriest. Uma uzokwenza zonke lezi zinto kufanele kube khona ezokusekela incwadi ezokusekela. So uma ukuthi wena ukudla okushisayo usebenza umgqibelo kepha uyasiphatha istanti yayizona ngisho phatha istanti uhamba wenkonzweni ngaphansi kwesihlahla. We understand ukuthi uJesu wavusa umuntu egula wathi uthatha umbhedi wakho kwisabatha uhambe uye kini. Wakwenza lo muntu wakuthatha istanti washaya nabaFarisi wathi ke bathi abaFarisi kwenziwa yini uphathe wenze lokho kungafanele ngesabatha ngoba ukuphatha istanti umbhedi wakho noma into yokuhlala bekumsebenzi kumele ungakwenzi ngesabatha. Ungaphathile ukuthi awenze lutho uyadla kuphela ngokudla ubeke ngayizona. Manje bona baphatha izikhwama ama-briefcase istanti lapha eNazaretha ayikuzwe nobonga ngoba la kuThomas bephethu yabona mama ngokopela izinto ngendlela engeqondo. So ngibuya kulento ke leyo ukuthi uma ukholo into yakho ungenasiselo ungenalo iqiniso uyafuza uba nenkani yokuthi inkolo yakho iyiyo bese kulokho ukuthi ngiyabona bangakanani abantu abakholwa kaShebe bayikhazi ngale kokuyakhona izinto abanye bathi bakholwa uJesu bathi uJesu uyindodana kaNkulunkulu nasezulwini. Akwazi ukuthi uJesu abe indodana kaNkulunkulu nasezulwini. uJesu uyindodana kaNkulunkulu le emhlabeni. Okwenyama kusala kuphi emhlabeni. Umzimba lo ophendulayo uhambe ilo moya lo wehlela kuJesu wabani kaNkulunkulu waphendula lo mzimba wenziwe ngazini waphinde uNkulunkulu. Ingakho uJesu athi lo sibezulwini uzogcina ezulwini. Ovela phezulu phezu kwakho konke. Lo angisho lento leyo. So ubone ukuthi uma usendaweni lapho khona bengamazi uJesu ugcina sofundiswa izinto ngokwezinkanuko zabantu. Bese kuyaduka. Kubuhlungu ukudwa abazalwane beje bayahamba ngoba abekho kumoya. Ekuzona ukuthola incwadi ni yiyo ngoba uJohn 9:10. uJohn 10 bafundisa. Ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango lesibani sezimvu kodwa akhwele ngenye indawo lo uyisela ngumphanga. So amasela akhona la kubaKristu akhona le inkolo eziningi ezikhona emaromini kaShebe amaPentecostal amabaptisti amapostoli amasela maningi. Kepha ungena ngesango isixabanise nabo yizwi kaNkulunkulu.
bese simthatha simkhala sesihlola imibhalo ukuthi uJesu uthi hlolani imibhalo ukuba nithi yona ndinokuphila phakathi futhi yona efakaza ngami. So uma ukhuluma into ukufundisa into bese ingakufakazelwa eBhayibhelini, uthando lokukhula unalo, unothando kababa uSathane ngoba yini umkhohlisi uyasiba intshontsha manje. Untshontsha izimvu zikaNkulunkulu uyazidukisa. Ufuna ukwakhe yakho indlela ekubeni ukhona uJesu. Naye emhlabeni ithi incwadi yasiyezenzwa alikho elinye igama esilinikwe ngaphansi komhlaba esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Alikho elinye igama. Akunankinga nokuthi wena uthi uyakholelwa emadlozini. Kepha ngeke aze kusindise indawo. Bese ufile nawe uzofana nabanye abakini abafa. Uzohamba esibhweni. Labo abasele ngemuva bazosala babize le moya le abayibiza egameni lakho. Kepha uzobusufile wena. Esibhweni lokukhona phakathi. Uyathanda awuthandi isihwabo nesikhona. Yabona yena uma isigcina senzondo nokunyanya nodlame nosela. Uyisigcina banika uJohane 8 nakhona lapho banika uJohane 8 ku verse 32. Ufuna ukukhombisa Muni umuntu wesigcina salondo le ayenza wona ethandayo engene yona ukulunga phambi kaNkulunkulu. Uthini uJohane? Niyakulazi iqiniso. Nizakulazi iqiniso. Leqiniso liyakunikhulula. Leqiniso lizakukhulula. Baphendula bathi sinzalo Abraham thina. Yebo. Asibonange sibe izigcina zabantu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? Verse 34 uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini yilo nalo owenza isono uyisigcina sesono. So yabona ukukhuluma ukuthi umuntu uqinisa ubuso ukuze kube ngathi unehluze ebusweni nale inhliziyo yakhe ezimekona umuntu ukuthi chifi bese aphatheke kabuhlungu. Inhliziyo yomuntu yakwazi lokho. Inhliziyo yomuntu othukuthele ishaya amandla. Meyibona into leyo ezoyenza ukuthi ifinyelele leso sigaba sokuphatheka kabi ishaya amandla. Hayi ukuthi kwesaba ukucasuka. Naleminyanya ukuthi lo nto leyo iyokwenza ukuthi umphefumulo wakho ungabi nakho ukuthula ngenxa yokuthi ubone ubuso bomuntu wangekuba. So uyisigcina salomoya obambile wenzondo. Awubhemanga uyantanzazela. Khuluma nawe nje awungizwa uloku ucabanga into zakho. Yini uyancane kwezazi ngithafuna ukuthi ngihlaziye kahle ufune ngithola ugwayi. Uyisigcina sokuthi wena ucabanga ngani ngogwayi. Awubhemanga ukuthi wakho nakhona unenkinga uyagula. Sawuthi ke sobhebela ukuthi sowenza umnuko manje. Sikhufela manje ukuthi asingasho nani. Izinto eziwumnuko kubantu siphenduka sibe into eyigugu. Njengoba umjolo ukufela noma uyolala ngashadini. Ungaze uzipheke ukuthi kuneyintombi ezingaki bangakabafana abathuthayo. Uyisigcina sesono. And lokho ngeke uzukunikwe impilo ukuthi ukwamukele. Kepha lithi iBhayibheli lokho iqiniso elimkhululayo uma indodana yomuntu emkhululayo uyakuba okhululekileyo ngokuba yini ekhululayo iqiniso. Umuntu okuthandayo uqiniso. Kepha umuntu ongakuthandi umngane wakho ushaya ihlombe kodwa ubheda. Athanda wena ayushayela. Ugqoke kabi. Hallelujah. Akuno. Ukhulume kabi. Akuno. Hallelujah. Ngoba yini umoya ngasile yakwazi ukuhambisana ngomoya ongasile ibe muntu. Njengoba nabantu abasindisiwe uma ngikhuluma iqiniso laNkulunkulu yingomo esikumoya munye nayo ozokwamukela nomathi amen. Yingomo ozokwamukela ivangeli yingomo obiziwe. Ngoba angizami mina ukuthi ngenza abalandeli bami angifuni ukuba yisela lezi kaNkulunkulu. Ngoba yini ngiyakwazi ukuthi iBhayibheli ke yini umuntu ayakuzuza noma umuntu ayakuzuza ukuthi athole izwi lonke libe abalandeli bakhe bese bahleke ukuphila kwakhe. Ukho konke esenabantu abalandeli la ngelinye ilanga ngiyafa. Yini engakunikela sifika kuNkulunkulu isizwe uthemba uqolo. Yini engayinikela ukuhlenga umphefumulo wami. Umuntu owenza isono uyisigcina sesono. Uma ufundisa amanga uyisigcina samanga. Uma ukholwa amanga uyisigcina sawo amanga.
Lezo zinto lezo asikwazi ukuziguqula bese sithi inkolo yethu hayi ukuthi ngebantu bathi siyaqala asigcine izwi sifunda siyakholwa yilona. Angahluleli ukuthi uJesu amazwi akhulumayo ibona zokwahlulela ekugcineni. Nami ngihambe emazwini akhulu. Ukuthi angikwazi ukulahla umuntu kepha umuntu mtshele into efanele ukutshela into afundiswe. Mina ngithanda ukutshela umuntu into ayidingayo not into ayifunayo. Izimfuno ufuna ifoni, ufuna impahla zokugqoka ezithize, ufuna imoto ethize, ufuna umuzi othize, ufuna imali engaka. Uyazifuna lezo zinto. Izinto ozidingayo ngeke uzuphile ngaphandle kwamanzi. Ngeke uzuphile ngaphandle kokudla. Ngeke uzuphile ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu. Izidingo zakho lebekuthiwa izidingo izinto lezo ozidingayo uzuphile. Umoya nje kaNkulunkulu wodwa. Mase kuba wona msaba sokuphelele ngawo. Awufunwa ngoba uhlezi unawo. Yaba sifuna izinto ezibukeka sezinto emehlweni. Bethini incwadi ke isigqila kambe asihlali phakathi endlini, kepha indodana ehlala phakathi. Endlini kaNkulunkulu ngeke sihlale phakathi. Ngakho-ke uma indodana inikhulula, ngakho uma ke uJesu esinika amandla ukuba sikhululeke, niyakuba ngabakhululekileyo impela. Yebo. Ngiyazi ukuthi niyinzalo ka-Abrahama, kepha nifuna ukungibulala. Ngokuba izwi lami lingenandawo kini. Ngoba yini? Izwi lami lingenandawo kini. So uma behlokoloza bekuzonda bekhuluma kabi ngenxa yeqiniso, uJesu uthi ke kufanele bakwenze lokho ngoba bakwenzile kumina. Uma abantu bethanda bengangithandanga mina khona ukushaya amanzi ngawo. Abazalwane bazothanda. Labo basezweni nalabo bangabazenzi abantu bayakholwa. Bazokunyanya. Bazokuzonda. Uzothengelwa abanye abafundisi izigebengu ukuba zikubulale ngokuba wena ukhuluma iqiniso balifuna iqiniso. Amen. Kwalo lokubhala ukuveza lapho kuSejohane 3. Ithini ke? Ovela phezulu phezu kwakho konke. uJesu uphezu kwakho konke. Ovela emhlabeni ungowomhlaba. Yes. Ukhuluma okomhlaba. Ovela ezulwini uphezu kwakho konke. Yebo. Verse 32. No, usihambe kakhulu. Ngifuna ubuye ke lapho la eqeda ukukhuluma niNicodemus. Ngithi usahluko 3 verse 18 right? Ningaphosisi unike verse 18. Okholwa yiyo kahlulelwa. Ongakholwa usahlulelwe. Lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Ukwahlulela yilokhu. Ukwahlulela ke nakho mzalwane. Ukuba ukukhanya kufikile ezweni. Ukukhanya kufikile kuthina kubani? Kepha abantu bathanda ubumnyama. Abantu bathanda yini? Ubumnyama kunokukhanya. Bathanda ubumnyama kulo bathanda isono ngaphezulu kweqiniso. Ngokuba imisebenzi yabo imibi. Imisebenzi yethu mibi ifakazelwa isenzo sakho, uyasazi isenzo sakho. Ngokuba yiloyo naloyo owenza okubi uzonda ukukhanya. Yiloyo naloyo owenza into embi uzonda yini? Ukukhanya. Uyiqiniso nje owenza into embi akhathali ukuthi nomhlalo ulalela kangakanani ufunda kangakanani iBhayibheli. Ungalezi uzonda ukukhanya. Akeze ekukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe ingasolwa. So ukuzalwa kabusha uphenduka ukuza eqinisweni imisebenzi yakho ukuze uNkulunkulu ayikline. Siyaklinwa sonke akekho ongcono kunomuntu. So uma silungisa silungisela ukuthi silungele bani uNkulunkulu. Awulungeli abantu emphakathini. Lungela uNkulunkulu alungisele ukuthi nabanye abantu emphakathini. So lezi zinto ngeke uze uzizwe ungenayo uJesu futhi ungabizwanga uyena. Uphendele encwadi kaJohane leya bese sibuye encwadi yaseKorinte. Incwadi ngokuba Johane isahluko 10 verse 2. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimo. Lo ongena ngokulunga ungumalusi wezimo. Umlindisango uyamvulela. Yebo, umlindisango. Yes. Siyalizwa izwi lakhe. Asesibhekeni manje. Ngifuna sibuke kodwa emhlabeni. Khona umalusi othunyiwe. Uze uzongena ngesango. Uzongena kubantu phakathi kwezimvu. Umlindi angeke nje umfundisi ohola abantu bese kufike lo othunyiwe ongumalusi ukuthi eze phela mina ngisezobiza izimvu zika baba wakhe bese fike ezibiza zizwa izwi lakhe
Kepha mengizofika ngithi ngizoshumayela ngingaziwa umfundisi nezimvu ngeke zilizwe. Amen. Ngoba yini lo mfundisi akuyena lo mlingisana usemthethweni. Ungene ngenye indlela. Kanjalo nami uma ukuthi ngifika ngithi uyiwe ngingumalusi. Ngifike ezimvweni eziliziwe noma ezihleli nomlingisana. Okuyena yena mina ngiyena ngizobonakala ngiyena ezomziba nje izimvu. Shumayela abantu bathile bakuthi uthile umuntu lo. Ngoba uNkulunkulu bamangalazi bayamazi abamkhonzayo. Bese afika yena lo abamkhonzayo bayamuzwa. Ukuthi uyophetha umuntu othize mhlawumbe obaluleke ngokuthize uthatha lokho okudelelekile akufake izwi bese akubeka kuphakeme bese kumemezela ingakho bonke abantu abashathelela babegula noma babefeba. Hallelujah. Amen. Abantu beshuza ke ukuthiwa emthini uze ke uzokhala ukuthi ukwazi ukuthi uyisona ukuthi abantu bathiwa wafuna emzini zakhe uyisona ngoba umthelisi uze ke ukuthi hayi Nkosi mina uma ukuthi abantu kwenzakalile banginikwa ngaphezulu kwaloko okulindelekile ngiyaphindisela futhi nami ngibaphindisele ngaphezulu uthi ke khululeka ngoba insindiso ifikele kwakho uze ke uyavuma ukuthi ngiyela kanti so insindiso sefikile uthi ke ngokuba nawe umntwana kaAbraham so naye ke kumele phela athole insindiso ngoba uJesu uzele ukuthola nje bona abalahlekile. Ayisho lento leyo. Oh hallelujah. Andike Brian. Umlindisango uyamvulela lo nezimvu ziyalizwa izwi lakhe ubiza ezakhe izimvu. So uma kwenzeka ukuthi ufuna umuntu ufuna ukushumayela phakathi kwabantu ubafundisayo kubalekile ukuthi uhlole umoya wakhe ukuthi uhamba ngalo ngoba kwazi ukuthatha umuntu ongakholwa noma ongashumayeli iqiniso zombeka azofaka imfundiso ngoba kwakuvumela lo muntu ukuthi lezimvu khona izimvu vele siwabuthaka uzozilimaza zobona lokho kwabantu kanti wavumela uSathane ukuthi azofaka umuntu ongasile umuntu nje uyathaya yabona into lekhulumana lefundisayo akusana ngoba iBhayibheli lithi kanti so angikwazi ukuthi ngizokunika iplatform yokuthi ume phambi kwabantu bafundise ushevu cha yabo hamba uzaba kwabanye bafana nabaningi abantu abathanda ingane kwabo kepha masenziwe eqinisweni iqiniso liyahlala ngoba yena lo muntu ozokuphumeza shaphela umbishop lapha ebandleni lakho lamanga umprofeti lapha ebandleni lakho lamanga nina nithanda ukulandela abaprofeti bamanga hamba nabo eyizolonto leyo kepha laba bafuna amazi izwi likaJesu bazolandela umuntu uthi ke ofunde khona bezozuzana uthi awuhambela phaya ku15 kwabanye izinto silibale kakhulu ni15 10:15 njengalokhu ubaba uyangazi nami ngiyamazi ubaba ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu nezinye izimvu nginazo nezinye izimvu okhuluma ngabantwana bamaJuda ayesekhona yebo uthi manje khona nezinye izimvu ezingelona ezingesizo ezalesi sibaya yes nalezo ngimele ukuziletha so bekule sibaya sakaIsrael usethi manje sekhona nabanye abangaphandle ukhuluma ngathi izindaba ezinhle esesithola umusa kuba namhlanje isifakaza kuJesu ziyakuzwa izwi lami ziyakuzwa izwi lami kube ngumhlambi munye nowalusi munye sonke sibe moya munye njengoba sesihlukene nje manje ngokuba uJesu asashunyayelwa njengoba efuna uJesu seshunyayelwa ngendlela yabantu futhi abantu uJesu asashunyayelwa ngale ndlela le afuna ngayo yena uJesu sekunoJesu wasemhlabeni uJesu sezulwini lwasemhlabeni lo uthembisa ingcebo nemali uthembisa impumelelo uthembisa izwasho unika yonke lento oyifunayo emhlabeni ukuba ukhuluma vele ulimi labantu ukuthi abantu baxakekile so bafuna indlela yokuphuma ehluphekile hayi bathembisa amanzi nezigcobo vaselena ababusisiwe agcoba umuntu banikele izibusiso ukuthi abantu bathole izibusiso zokuthi bathole imisebenzi akuhambi kanjalo unikela kusenhlizweni yakho uNkulunkulu wazi izidingo zakho ngalokhu baba uyangithanda ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthabathe yes akakho ongangamuka ukuphila kwami akekho mathatha ukuphila kukaJesu kodwa ngikudela ngokwami kuba yena uzinikele ngoba uNkulunkulu umthumele lokho ukuthi azolanda ukuphila so ngesikhathi uJesu ephila uphilela abantu uNkulunkulu
Ngokwenzela isibonelo thina esiphila kunathi siphilele abantu siphilele uNkulunkulu. Akekho uzobona uNkulunkulu ngaphandle kokuthi aphile njengoJesu. Uyathanda awuthanda. So lezi zinto ziba lukhululeko ukuthi abantu bazizwe. Ngoba yini abekho umoya. Njobe ngekho umoya nje. Nokhona umuntu befundise ngekho umoya. Ngeke abantu bezwe izinto zikaNkulunkulu. Ingakho abantu baze bakuyele esikoleni ukufundisa ngeBhayibheli khona bezoba ochwepheshe ekuchazeni izinto ezingekho eBhayibhelini abazifundile ngomlando weBhayibheli. Lapho izinto eziphakathi eBhayibhelini abadlaleli zona. Uma befundisa ngazo bayakhetha amavesi abangawasebenzisa. Khona bezokwazi ukuthi mebekhuluma nabantu bathi uncika kancane eBhayibhelini yabo bangapheleli. So kumele ikhona zeKorinte right mosubhekile la. Incwadi zeKorinte esahluko 2 verse 11. Ukuba ngumuphi kubantu owazi ngokumuntu uma ungesiye umoya womuntu okuye na. Yes. Ngokunjalo kukaNkulunkulu okwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. NgokuNkulunkulu kwaziwa uNkulunkulu qobo lwakhe nabantu abasemoyeni kaNkulunkulu. Amen. Kepha thina asimamukelanga umoya wezwe. Asamkelanga ini Umoya wezwe. Sesiphila ngaphansi kwawo. Kepha sagcina singasawamukelanga ukwamukela into ukuthi uyithathe kube yakho. Thina sesiphiwe umoya wasezulwini. Samukela wona ingakho siphila ngomoya wasezulwini. Kodwa umoya ovela kuNkulunkulu. Yes. Ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu. Yini esiphiwe uNkulunkulu ngomusa? Yini? Uma sibuza umzalwane, yini esiphiwe? Uphile uphakathi ke komunye ilawo nje ngiyakutshela ukuthi hayi uNkulunkulu ungusisile uthi akho sikhane sibekelwe mina siyaphumelela so nje noma ngabe kuthiwa abantu bangizonda kangakanani ngizophumelela. Bachaze kanjalo yena ngokwakhe uthatha lo ncwadi ukuthi ikhuluma ngokuthi yena fanele acele noma umuntu uzonda kangakanani kepha yena uzoba nayo yonke into uNkulunkulu ambekele. Ukuba ivangeli eshunyayelwayo emamandleni amasela. Yilona lelo ukuthi abantu babheke uNkulunkulu bafuna izimoto bafuna imizi. Ukuphila okuphakathi sekuyinto nje kodwa ngezinyawo engasanakile ukuthi khona. Esikukhuluma ngakho futhi sikhuluma lezi zinto sikhuluma ngazo nje akuzona ezethu siziphiwe. So ngokuziqonda sesiyazixoxa sisodwa sishiyelane ngawo ulwazi bese sibembe nabanye ukuthi nabo abazizwe lezi zinto zingaziwa ethina ngoba umona sinawo. Kungengamazwi afundisa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngumoya. Amazwi afundisa ngokuchwephesha abantu abafana afundisa ngokukhulu. Uma ngifika abantu abanokuhlakanipha kwasesikoleni abafundisa ngeBhayibheli labo bantu labo mina ngibona ngisilipho ngoba angithuthuzekile. Ngisafundisa ngesidala futhi azange ngiyithole i-qualification yokufundisa nesitifiketi sokufundisa nginalo ijazi. So ukuhlakanipha kwabantu beza kubantu beza ngaso isisoka nangokuthule nangabuqili bese abantu bajabuliswe yizo zinto ngoba uzochoma ngalezi zinto eziphathekayo athi ke zimenza ukuthi abe negunya lokuba akudingi isitifiketi ukuze ngibe lapho. Sichaza okomoya ngokomoya. Chaza izinto zokomoya yonke into engikhulumile nengikhulumayo ifakazelwa yizwi ngoba ngichaza okomoya ngokomoya. Umuntu wemvelo kakuke wenyama akakuqondi futhi akakufundi ngokuba kungubuwula ngoba lezi zinto zokubulima ke. Ngikhuluma ulimi oluqondile kepha lo ulimi oluhlashile kubantu bangakholwa. Nabantu abayakholwa bengafinyeleli eqinisweni. Ingakho iBhayibheli bafunda njalo kepha bafinyeleli eqinisweni. Izinto incwadi nabo banjani kuba kuwena. So webe abantu abathize. Yayisho lo. Ngoba yini uthando kaNkulunkulu abandala. Uthando kaNkulunkulu libonanise ngoJesu. Bengeke umuntu mina ngeke ngikwazi ukufela izwe. Ngathatha lento engcole njengami ukuthi ayifele izwe. Kwakumele kulethe umuntu omsulwa ovela kuNkulunkulu yena yedwa. Yena yedwa ukuba yena azofela aveze uthando lukaNkulunkulu ngathi yena yedwa. Insindiso ivela ngomuntu oyedwa njengoba nesono sivela ngomuntu oyedwa. So ukuze sonke sibheke uNkulunkulu kufanele size angithi besono salandelwa ajabu. Ngensindiso siya kuNkulunkulu silandela uJesu uze ajabu sifulele ngesono uJesu asivusa esonweni. Amen. Yayizolo le. So ukufundisa ngalezo zakuNkulunkulu kubantu thatha kudala uqola futhi nje ufana nomuntu ongathi isilinyane noma umkholo ufana isilinyane. Amen.
Banikele incwadi yokuqala kaTimotheyu sekubhala ngayo. Le ncwadi kaTimotheyu kusahluko 1 bekuverse 5 yike manje. Ikhuluma ngokuthi umyalelo yaba umgomo umyalo uluthando. Umgomo inqubomgomo indlela yokuphila le ngifuna ukuthi ukufake engqondweni. Inqubomgomo yokuphila uthando Oluvela enhlizweni emhlophe. Lo thando ungalitholi kubafundisi. Lo thando ungalitholi kubazalwane. Lo thando ungasuthola kumuntu ongakholwa. Nakunembeza omuhle. Uthando ungalithola kumuntu ongakholwa. Uthola ukuthi nje bese kusele ukuthi ngiyasho uJesu. Kepha uthando unalo. Abazalwane bayakholwa inhliziyo zikhulu. Amen. Abathetheleni futhi abanasikhathi nje. Inhliziyo zincane ngathi ukuthi umuntu ngempela okwaba yi-taxi man noma u-taxi driver ezothasebelela kwazi kuseni. Mlalungazi lomuntu ogibela ibhoji. Unohambe umuntu lakini. Kepha nemali eshintshekile. Hallelujah. Okay. Nakunembeza ukuchaza lento ukuthi yabona lento uthando yona into ongathi moyilinganisa uyilinganise nawe. Ufuna uqale ubheke ukuthi wena uyafuna ukuthandwa kanjani. Abantu besifazane kuthiwa ama-slayer queen yabona abafaka izinkopho engathi impheme. Bafake izipho ezinde nje ezingaka. Bese bafake namashiya okufakelo. Bavela lapho ukuthi bese afake ingubo nje ezofika emqhinge la. Bese dedele lapha phezulu yathi nesifuko esikhulu. Bese ke vele umhlanga. Bese hlala phansi umlenze kanje. Bese kuthiwa akachaze ukuthi ufunani. Athi nje ufuna uthando. Ufuna indoda achaze, ufuna indoda kanje. Manje lo muntu lo ufuna uthando kepha yena akazazi uba. Amen. Ukuba ucabanga ukuthi njengoba yena egqoke kanje uzobe bese efika kulowo muntu athi into yokuqala abayifunayo ufuna umuntu ozokwazi ukum-afforda. Amen. Futhi uyizindleko yena. Kahle hle udayisa ngomzimba ungahosha. Ungahosha ngoba yini? Ngeke ukuthi ufuna uthando, ufuna umuntu ozoku-afforda yile affordwayo ngawe. Cha ngifuna umuntu nje uqala nje ekhaya kufanele sibe nomuzi omuhle, sibe nemoto nabantwana bebafunda isikole esiphambili. Usho umuntu akafuna ukufunda, not akafundile, akafuna ukufunda. Ufuna ukuba yi-trophy. Ezobe ithatha ibeko la, iphinde iphumule ibeko la. Uthi ufuna indoda enothando, ufuna uthando. Ufuna umuntu ozongisa esaluni, ufuna umuntu ozongifaka izinzipho, ufuna umuntu ozongikhipha sidlala storage njalo ngoLwesihlanu. Abale bese ubheka ukuthi uyalazi uthando wena. Uyalazi uthando. Bese uthando uqala ubheke ukuthi mina ngifuna uthandwa kanjani. Ukuthi ufuna ukuthandwa ngale ndlela lo achaza ngayo usisi mechaza. Ngeke uthole uthando. Bazofika vele babona umzimba wakho umuntu uzobuka ikhanda uma vele ethe umahosha kithi umahosha ngoba vele ehlelo kuwe ngayo izomenza ukuthi yena ahale umzimba wakho uzobe sefikile kwena akasubele into ukuthi wena uvumile wena umfana zikaxelisa noma indoda izikaxelisa ukuthi ngoba la kuzibona nemadlala athi hayi mina ngibafota akupheli ngisho 3 months useqhiyekile labantu bayatefa. Ngoba yini ufana nani ongathi ngabo ice cream ohlala efridge phezulu uhleli uceleni bekuphumelela ngene uyancibilika so wena hlelo lozimntantamisa ayimleke ukuthi nje ngilapile ufuna ukuyahla espare gijima usuku uyabhala ayingeke sibuke mina ngisegibe umkhondo sengifuna ukuya e-ocean basket. Kuyamiza nje lapha yana. Sekuyasha izibelo sathani. Sayidumisa imoto. Vumsiswa ngenkani. Awukahle sibuzo sibulala. Sibheke. Mami, asayithandi lento le. Uyafika lapha e-ocean basket engeke yazi ngisisho ngikhalela imovie. Kepha le mpahla ngibona ukuthi ngihamba ngazo. Sekumele uyocheck izimpahla ezintsha ngaso leso sikhathi. Leso ngazo. Uzolihamba nawe naye bese kumthengeleza lokufakela iwivu iBrazilian hair ebizayo. Ayithathe le Brazilian hair manje siloke ibophile usambe lokudla emotweni yakho.
ayamshadile lokho sathi izithobe wena sibonakala ushutshela ukuthi amanye amadoda usaqhubeka nokumahosha kwakhe ngoba uthando uma lingekho ubonakala ngesenzo uthi uthando kalulu uthando lwaNkulunkulu lithi aleliswa yilokho onalo nalokho yikho yebo waguqula imvelo kaNkulunkulu ngenxa yokuthi wena awalilisekile kanjalo yikho akusekho uthando kaNkulunkulu wena kunjalo ezo lonto le so uNkulunkulu usifundisa ukuthi thandanani njengoba ngimthandile akudingi ukuthi ngibe nemali ukuze ngizothandwa akudingi ukuthi ngize ngibone umuntu onemali ukuze ngizomthanda akudingi ukuthi ngisebenze kahle khona abantu bezomhlonipha khona ukusatshwa khona ukuhlonishwa ukuhlonishwa kuhambisana nokuthandwa ukusatshwa kuhambisana nokuhlonishwa ngokuthandwa ukuzenzisa abantu bakuthanda bakuhlekele uphambi kwabo uyothi ungawa bajabule ngokuba yini uyisiphazamiso futhi uyintuthu emehlweni abo abakwazi ukuphila nabo uthando sikhulume ngalo nje owatsheleke owayiqhubha ngabo bengifuna umvezele ukuthi uNkulunkulu kahle yinambisi yebo umgomo omyalo uluthando phela enhlizweni omyalo uNkulunkulu uthando oluvela kuphi enhlizweni emhlophe uma uthando lakho livela ngamehlo uthanda le moto uthanda lesaskate uthanda la blue uthanda lesasipa yonke into uthanda kanye ngamehlo alivele enhlizweni ngimthanda lo ngoba lo gqoka kahle lo ngiyamthanda ngoba usebenza kahle lo ngiyamthanda ngoba udokotela lo uthisha lo angimuzwa kahle amazi isikhathi sinyazi amazi ufuna ndahlala abantu abaphambili uyabona uthando lakho seliyathi namabala seliyakhetha awusathandi ngokweqiniso uthando loNkulunkulu luvela izweni ehlambulukile nakunembeza umuntu osulwa unembeza uthando loNkulunkulu yezwa lonto leyo mina ngifuna umuntu otho umhlengi wakhuluma ngabi umunye umuntu ekhombisa inzondo kuzwakale kuthiwa bakhuluma impila lokho ngibe nglazi izwi kaNkulunkulu ethi akufanele ngibe ufakazi ezindabeni zamanga angafakazi okubi ngomakhelwane yebo so mina ngisihlohlo esikhulu ngokuba ngazi izwi njengoba umuntu bethiwa mazi into wamzazi ngizwi kaNkulunkulu ngazi kayidla so kubuhlungu kumina mengithi ngifuna ukwenza into errong ngokuba izwi lokho lingishaya lithi wena uyalazi iqiniso so lona bese ngeke uthi wena ukuthula nhlobo kungcono umuntu ongazi noma ongakholwa nasekukholweni okungazenzisiyo nokuba uzalwane ongazenzisiyo abathi abanye bepapalazile abanye bazele ekithi bazalwane ungamphapheli uJesu funda uthobele musa ukuqinela ivangeli ngoba ugcina sowuphaphalaza abaningi baphumile emngcweleni ngenxa yokuphaphalaza nokuxhamazela baphambukela ekukhulumeni okuyize amabandla amile izikolo zimile ziningi yapha abantu baphambukile befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho ingane ngabaqondi nabaqinisa ngazo befunga begomela izinto abangazazi siyazi kambe ukuthi siyazi iswayo uNkulunkulu bese kutshela uthi wena okholwayo siyazi ukuthi umthetho muhle uma ewusebenzisa ngendlela yomthetho umthetho ekwazi lokhu ukuthi ezazi nazi izinto ke ngithi siyayibona umthetho awumiselwe olungileyo umthetho umiselwe umuntu wambuka umiselwe abangenamthetho umiselwe abantu abangenamthetho abantu abangabahlonganjela nabangamesaba nabantu abangafuni ukuthobela uNkulunkulu abantu abenza isono abantu abenza amahlazo abanye bahlazisa ngalivangeli abanye bahlazisa ngemizimba yabo nabantu abenza izinto ezidumazayo phakathi kwabantu nababulali bawoni udaba nje uzugingqika umfana uthi wephungelisha uthi ubusha bakho kodwa usudaba ugcwele udaba ezithamela uthi nje wena nakhona udaba wagingqika wona abafana abahlukene usumithile manje lena usayazi kabantu usuyizana lena usuyizana noma wakho usaphumela nokwenza izinto ezohlazisa umzimba wakho nababulala abantu nabantu ababulala abantu nezifebe nabesilisa abalalana abafana babongeni intabalini abantu abenza umkhuba seSodoma nabafundisi othi ke awunadinga lokuthi intabalisi lapho kubona
uyisikhohlakala njengoba kusathana. Nabathumba abantu. Abantu abathumba abantu kunaphela ukuthi uthumba abantu ukuthi uthumba umuntu wambopha. Nange evangeli abantu bathunjiwe. Nabaqambi manga. Abantu abaqamba manga. Abafungela abantu abafungela amanga bolezimo zathi kunzima ukuthi lokhu ufuna ukwenza into eyi. Ngoba yini izinto kaNkulunkulu lihlezi kunembeza kwakho. Awukwazi ukulula lapho ususe. Hallelujah. Ngoba ngisho isona usenzile, uyona umthelelayo kepha unesazi ukuthi wasenza. Ingakho phenduka ngenxa yesono ukusenza. Noma kungakhona okunye okuphambene. Noma ngabe kukhona okunye okuphambene. Nesifundiso esiphilileyo. Nesifundiso esiphilileyo. Umthetho ulungile Moses umthetho. Kepha umelene nalabantu kubalula nalezi futhi izinto abantu. Ngokwevangeli lenkazimulo kaNkulunkulu obongekayo engaphathiswa lona mina. Ivangeli nje limkanje aliguquki. Mawuhlula ukuthi ufundisa ngale lebhalwe laphansi. Uthi ufuna ukufundisa ngoJesu. Suka phambi kwami. Ngoba wena uthi noma kusathana indlela esiqalekiso. Noma hlela phansi. Ufunde indlela kaNkulunkulu. Ukuze mona intshisekelo uzothatha ivangeli ushumele njengoba awuzuthoma ngesitifiketi. Awuzuthoma ngeminyaka usilisiwe. Uzothoma ngeqiniso eliphila kwena. Kufanele ithobe umuntu wena sibizele kuyona ukuba sigqoke. Singahlobisi layo ngomlomo. Kepha sigqoke siphile. uNkulunkulu ufuna abantwana abangcwele. Washo uMoses wathi tshela bonke abantwana bakwa-Israyeli ukuthi mababe njani? Mababe ngcwele. Ukuba mina uJehova wenu njani? Sibizelwe angibizelanga ukuba i-Baptist Church. Angibizelanga ukuba i-Roman Catholic. Ongabizwa kabi. Ngithi angibizelanga ukuthi ngibe ngaphansi kwenhlangano. Ukungaba ngaphansi kwenhlangano uphinde futhi esibokweni. Izwi omele uphila likho. Izwi lelo mele uhlobe ngalikho. Hallelujah. Njengabantwana abalalelayo, ningalingisi izinkanuko zokuqala ekungazini kwenu. Njengabantwana abanjani? Abalalelayo. Singaphinde senze izinto ebesizenza lapho besihamba khona eminyameni singenako uqobo. Ekungazini kwenu. Into eyenza ukuthi abantu banyanye iBhayibheli nalefundiso nabantu abafundisa lefundiso ingokuba bathanda ukwenza isono. So babona ukuthi wena ngokuba wena bayitshela imisebenzi yakho njengoba uNkulunkulu ethumele uprofethi Isaya. Uthi akatshela abantu izibabeko zabo. Wena uyabakhubekisa. Ingakho uJesu ethi-ke ubusisiwe ongakhubekiswa yini. Hayi uJesu uyathanda uthanda ngazi angiziphakamisi ngaye kepha ngiphakamisa yena. Ngoba yena uJesu konke akhulumile. Uthi umhlaba nezulu kusedlule. Kepha ngaphambi kokuba kudlule umhlaba nezulu. Konke okubhalwe la akukhona kodwa ongeke kwenzeki. Kufanele kwenzeke bese ke umhlaba uyadlula. Siphezu kwakho ke manje. Uma ithi incwadi lapha sobhala ngayo lesibili yaTimotheo 3:1. Incwadi leyo sesifuna ukuveza isikhathi esiphila kusona ke manje. Kwasho umbhalo. Uthi ke ngezikhathi zokugcina. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Kuzovela izikhathi ezinjani? Ezinzima. Izikhathi ezinzima lezisiphila kusona. Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo. Abantu bazigqaje kakhulu bona. Nabathanda imali. Nabantu abathanda imali. Nabazigabisayo. Nabantu uthanda imali, bosebenza edinga imali. Kodwa uthanda imali. Njengoba uzohamba ngiyodayisa ngezinto zakho uphelele uma nakufunda lo5 million. Dayisa ngesithu sakho somzimba. Yokuhamba wayothwala nje. Unomhlaba kwemsamo ukuthi wena ufuna ukuthola imali eningi, ufuna iposition emsebenzini. Uhamba olanda isiwasho ngokuba wena ufuna ukuyophela lapho udayisa khona. Ulandele izishunqiso lapho eshunqiso lapho udayisa khona. Ufuna imali ize kuwena. Uyabethela uthangatha abanye abantu ngoba wena ufuna ukuthi imali ize kuwena. Usushintsha ivangeli ngoba wena ufuna imali ize kuwena. Yonke into leyo khombisa ukuthi wena ungenza noma ngabe yini. Ukuthi udasisikali ukuthi badayisa ngoJesu uthathe yini. Labantu abasiliva imali. Kwathi kuphela konke ngoJesu wayesekuthi ubhedile. Oh, hallelujah. Unembeza onekala awukutholi ukuphumula. Wenza njani? Hamba uzilengise. Ngoba yini unembeza okwemhlaba. Ezindawo. Amen. Nabazinda wena msifazane. Awushadile. Awunamuntu umkhwenyana. Unengane. Awukwazi ukulalela umuntu. Ngoba uthole ufuna ukuzimela. Uhambe waya kadokotela, wayolanda
ama-spams. Wafaka esibeletho sakho wathola ingane. Unecala uNkulunkulu. Akwazi vele qhamuka ingane wena uyena uMaria. So leyo nto leyo kufanele ichaze ukuthi kwenzeka kanjani. Wena njengoba unesandla kulo sosenzo, unecala uNkulunkulu. Nokupheshebeni uma uzokusebenzisa ngendlela ephambene kanti waNkulunkulu. Nini ukuphupha. Hlela imndeni. Yonke loo nto leyo uNkulunkulu akayifuni. Amen. Nizovula nje amasejari nezindawo zokukhipha isiziso uma nithanda imali. Mzalwane dayisa utshwala, dayisa ugwayi, dayisa isilevu, dayisa amakhondomu. Mzalwane. Amen. Unesi esibhedlela, ululeka abantu abakhipha izisu. Thando lwemali afuna uqala. Mzalwane ugqokisa ibhulukwe enkani. Umsebenzi emsakuxoshwa. Thando lwemali lelo. Maningi brother. Nabazigabisayo. Nabantu abazigabisayo, uthoma ngemoto, uthoma ngemali, uthoma ngempahla zokugqoka, uthoma ngempilo ephilayo, uthoma ngensango, uthoma ngezinto ezakubhubha. Hallelujah. Nabasidlayo. Abantu abathoma ngezinto eziyaliweyo bayizilima. Nabathoma ngomzimba wakho ukuthi izinto ezingakanani, amabele angakanani, unamagwegwe, unesipele, uyisilakela, ungahle, umuhle, uthoma ngamehlo blue. Uyini ungayithoma ngayo izinto lezi uNkulunkulu akuphile zona. Asinomsebenzi kena. Nabahambalazayo. Nabangalaleli abazali. Abantu abangezwa. Ongazi umzali wakho wena lutho emhlabeni. Amen. Nabangabongi. Yithi mina kunosiko lwempilo. Kunosiko lwabantu abadala. Usiko lwempilo yilo lokuthi imazi uNkulunkulu. Zeli imiyalelo yakhe. Usiko lwempilo imfundiso yakini ekuthiwa kini ungabuyi ngalate. Abazali bakho bahlabele isibani babonga ukuthi siphathe kahle. Bebonga uNkulunkulu ukuthi ugcinile. Umshado usiko lwempilo lelo. Vela uNkulunkulu lo. Amen. Kepha uma sekuthiwa nguwe emsamo noma faka isiphandle wena uthi wazi uJesu. Hayi. Shimo kwakho lapho manje. Kepha angifuna abaningi babantu ngalokho. Alisho iBhayibheli uhlole impilo lenyoko. Kepha alisho ukuthi imana nje lithi iBhayibheli uma ungashiye abazali bakho noma ungazodi babo wakho noma wakathiwa ukuthi bazodi bayinyana. Imisebenzi yabo bayilandeli. Hallelujah. Engasile bayilandeli imisebenzi yabo. Ngoba yini uNkulunkulu ufuna ukwahlukanisela. Hlonipha ifana lenyoko izinsuku zakho zalezwe. Akasho ukuthi abazali bakho kuphela. Kepha uhloniphe phakathi kwabantu. Kwenza kube khona ukuthula. Utsheliwe ukuthi ungahlali nabantu abathize. Wahlala nabo ngenkani. Usuyisifebe, usuyisiphingi. Usuyisidakwa. Usuqamba imanga. Usumthakathi. Usuyisela. Kepha utsheliwe ukuthi obani babasela abatshontsha izinkomo, obani bayizinkabi bajula abantu. Wena usutholakale phakathi kwabo. Ungahlala ngabhela insalo, usuphakathi kwabo ubona ngale mpilo imnandi impilo. Ngoba yini? Usathane uyabusa phakathi kwabantu. And abantu abakwazi ukuzilwela usathane bengenawo uJesu. Lokukwazi ukulwa nosathane bengenawo uJesu. Amen. Ngoba uzobona usathane komunye kanti usathane wenza ukukhomba umuntu usathane lo mkhomba. Amen. Ngakho bese Jesu kwazi ukubona usathane bese ukhala eJesu lo mkhomba. Ngoba yini uJesu uyakutshela ukuthi eyami impilo. Uthi na windoda yenu yena abantu uyavela yena. Amen. Izindaba. Kepha wena usathi umzalwane nje sakulandisho umfundisi ukuthi abayimoromini bayothela bayofaka imisa. Imisa sanda kwenzani? Ikuphi lo eBhayibhelini? Maningi aboshelwa ejokeni. Maningi aboshelwa ejokeni lingi nabantu abakholwayo. Ngoba kunakuhlanganyela kuNkulunkulu. Eyenza kube khona ubudlelwano phakathi kokulunga nengalungile. Kunakudlelwana kuNkulunkulu nokumnyama. Yebo. Kunakuzwana kuNkristu noBeliyali. Kuzamanisa uJesu noSathane. Kunasabelo sini okholwayo nongakholwayo na. Ukuhlobo phakathi komuntu okholwayo nongakholwayo. Linakuvumelana lifunayo esabeni sabantu abadlela beshabona amathimoni ngingabe ngithethekanya lapho. Lifunani enkundleni yabantu abakholotayo. Amen. Lifunani. Hallelujah. Linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na. Akufaki isikipho esinoJesu.
Angifaki iskipha esinomlomo wesifazane orujiwe. Angifaki iskipha esinesithombe sikabhiya. Angifaki iskipha esinolimo olunomlomo ovezulimi ngaphandle. Angifaki iskipha sikanamaphosa esiwesami. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu. Angifaki irosali enesithombe sikaMariya noJesu wasesongweni. Angifaki umzimba wami umzimba Ithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Akuyona irosali ithempeli. Akuyona le ithempeli yomuntu. Indlu yokuhlanganela abantwana bakaNkulunkulu igama lakhe liba khona lapho khona abantwana bakhe behlangene khona ngegama lakhe. Njengoba washo uNkulunkulu wathi, Bathe ngiyakuhlala phakathi kwabo, phakathi kwabo. ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba uNkulunkulu wabo, Iba uNkulunkulu bona babe ngabantu bami. base ngabebe abantu babo sabantwana bakaNkulunkulu uma senele singazimix nezinto ezingahlangani. Ngakho-ke Ngakho phumani phakathi kwabo, Phumani wabadlela abantu. phumani phakathi kwabo, Phumani ebangabini. nahlukane nabo. Ezayona lapho kunajikela izinsika bese nithele ngamanzi bese nithathe leziwasho nikhalela ngezintelezi. Phumani kubapostoli. Nahlukane nabo. Isho inkosi. Phumani ekudleni abantu abakhonza amadlozi. Nahlukane nabo. Phumani ekudleni abantu abathwasisayo. Nahlukane nabo. Phumani umsebenzi kaSathane. Isho inkosi. Ningathinti lutho olungcolile. Bese usihlale usihlambulule ngezwi kumuntu ogezwe yakho. Awugezwe ngamanzi ukuthi ususa isinyama, awujike ugezwe ngentelezi ususa inyama, awujike ugumphalazi ukusuka negazi lihambayo. Uma ungenawo ubuntu nje uyohlezi unyenyeka. Uma ungenazo isibili uyohlezi ubonile. Yonke le nto imisebenzi yaSathane ekhohlisayo ukuthi hayi noma ngizwile kuthiwa ngoba phela mina ngidla umutho onjena umutho omhlophe umutho obomvu akufanele ngithi inyama enkulu uyadlala wena. Mina ngiphalaza ngegazi likaJesu. Hallelujah. Mina ngidla ngegazi likaJesu. Hallelujah. Mina ngihlala ngegazi likaJesu. Hallelujah. Mina ngiyaphuza ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngiyaphila ngegama likaJesu. Hallelujah. Angijike lutho engizofuna ngiyiphathe kodwa kuthiwa-ke hayi lena yezomphilisa angiphinde ezinto eziphathekayo. Amen. Sikhuleke ukumphilisa. Izwi lilodwa lafike lageza inhliziyo yami yabusuku. Le nto uSathane ayenza kunini ukuthi ngingafuni ukufinyelela eqinisweni. Niphila impilo ebizayo. Ngizomhlobela ngani ugogo wakho kwawena ungasebenzi? Hambe nitshontshe imbuzi abantu nithi ngisebenzi ngezibuzo ezitshontshiwe amazolo emadlozeni akhohlakele. Hallelujah. Bese nokuthi hayi le nto le yokusindiswa nilo senifile noma noma ufike emoya le esukuyisebenzela. Yona le moya uzovezela ukuthi mina ubabheka ukuthola umpomputhi. Uthi mina ngidinga usizo kwena. Manje uhlula ukungisiza manje. Uhlula ukuzisiza wena manje. Yini oyenza sokufile noma sekufile mina? Owena kuIsaiah. Isaiah 8:19 and 20. uSathane uyakufaka ukuphuthela. Hallelujah. Sigcwale umoya wenkanuko nokukhohlakala sigcwalisa isono. Uthi umbhalo Lapho bethi kimi phunani kwaba namadlozi. usho iBhayibheli, kusho incwadi okwabizela incwadi. Incwadi Isaiah 8:19. Incwadi okufuna ukuyazi Isaiah 8. Verse Wena uthi ufaka isiphandla. Wena uthi wakhona ngiyakholela umsamo. Hallelujah. Usikhohlakala sikwazi uSathane. Lapho bethi kimi phunani kwaba namadlozi. Mawuzombiza uthi kanti ozweni yakho wena ukwazi ukuthi ufaka abantu asebefile esolweni. Lapho wena usikhohlakala. Nakubathakathi Bethi funani kulabo banabadlozi nabathakathi. ababetha imilozi. Ababetha imlozi. Benyenyeza. Benyenyeza. Pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? Angeke uphendukele kumuntu ozomtshela ukuthi mina ngaphambi kokubantu abasekho. Usesengo befithoke ogeza emfuleni ibande kanjeke. Ayosikhotholisa ke. Ngeke ukuthi ngithola umuntu into anganawo ufakazi ngani. Ngeke umsebenzi asengwenzana kahle nqale phansi ngimnike imali. Akuyazi baba wakhe njalo wesagobe nasikasihle utshaya yonke into right. Lutho. Hayi khona umama ongaphaka olapha ngakini nje lo mama ngalungile. Ubhizi kumele nje. Akakutshela ukuthi bani. Siyakhathalisa. Umuntu ngama.
Momthembu phela lo. Umoya osuka umuntu isangoma sifakele nje umoya ukuthi wena ufuna umuntu ozomsola yena. Kuyini babafileyo ngabaphilayo na? Isangoma sifile kulemsebenzi yokufaka enzayo. Kuyini babafileyo ngabaphilayo Sona na? sesithumela ukuthi ufune kubantu abafile khona uzoba nawe omunye ufile njengabo. Emthethweni ke Lithi iBhayibheli ngayimthetheni ke. nasebufakazini Ayikwazi usifakazelayo thina. impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Lento leyo ekhulumayo ayiba ukuhlakanipha. Ulima ongena spect. Ulima nje uzokufaka ithini lomlilo lo. Amen. Bayakudabula izwe benqinekile Ngiyabalela senzelekile. belambile Abana bela ngokunyaka moya. Sebefuna manje into ezokufaka phela igcwalise lesikhala esihle. Akimanje bafuna amandla ozakhomba lapha lesangoma sikhomba lapha. Yonke into ayenza still ithiwa kulungile lutho. Ingane ziyaphuka. Umngane usaphinda. Umfana uyazonda. Ngicela sefile ngoba sokuhlabela impumelelo sigezana yakho wakugezana la. Phenduka manje emhlabeni. Ungaphenduka uyaphakathi esikopeni. Hallelujah. Majabuliso lekhaya. Yes, Lord. Amen. Belambile kuyakuthi lapho belamba bavuke ulaka Bese bevuka ulaka. bathuke inkosi yabo noNkulunkulu wabo Bathuke inkosi yabo nobani. noNkulunkulu wabo Inkosi yabo nathi belandela. babheka phezulu Abayiningi manje bese bebheka phezulu. bayakubheka nasemhlabeni Yes. bheka nakho ukuhlupheka Nokunyama. Ukuhlupheka usahlezi emangeni. Ngeke. nokwehlela kosizi Nokwehlela kosizi. yebo kuyakuxoshelwa esiganganyeni Yezwa le. Egcineni konke lokusuka esikusukelayo kuyisedezi. Le mfundiso yasemhlabeni izasemhlabeni izophela emhlabeni. Uma singenalo uthando loNkulunkulu lesithanda lo muntu seduze kwakho. Mtholele, uba nomusa uphe wabela abampofu. Ukwenza izinto ngothando ayikho enye impilo esefundisa ithole uNkulunkulu. Ngeke samukele futhi. Ngoba lize lithi iBhayibheli noma kuthiwa ngikhuluma ngezilimo noma kuthiwa ngikhuluma imfihlakalo esezulwini uma ngingenalo uthando nje indaba yami ayikho. Ngoba into ebalulekile umgomo unyelo loNkulunkulu uthando. Uthi-ke uPetru sebekuza konke bahlabeke ezinhliziyweni. Basebethi uPetru nabanye abapostoli madoda abazalwane yini esakuyenza. Wayesethi uPetru phendukani yiloyo naloyo abhabhathile egameni likaJesu Kristu. kukho kuthethelela kwezono Bona nababeliswe isiphiwo sikaMoya oNgcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu Esabonga bakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubani Wayesefakaza ngamanye amazwi amaningi wabayala wathele. sisindiseni kulesizukulwane Sisindiseni kulesi sizukulwane lesi esibambeleyo. Sisindiseni. Oh, hallelujah. Ubiziwe noma ngakubo. Siyakubiza nje sibizele eBhayibhelini asibizele ukuthi uzogcwalisa izihlaka uhlendanje la noma uzoshikisha la ufuka belisonto. Uzofika lesisono sakho sobe sibekele nje imbazo eBhayibhelini. Sibiza nazo izono zakho. Asinankinga. Sifuna bona lokho nje ngoba uma uzokuJesu uzofuhlana. Lapha uma ukuthi uze ngoba nakufuna uzohlolisisa uzokuxoxa babakho ukushisa. Izwi lokushisa. lapho abalobelelayo izwi lakhe babhabhathizwa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu Ezolonto le ivangeli abantu abakholwa babelamukela babhabhathizwa. Babengalindiswa babhabhathizwa ngoba isefika isikhathi. uJesu Kristu inkosi. Lona lo ufuna ukubhabhathizwa. Uma uyibona lethumayelo lapho ku-YouTube uNkulunkulu emuhle. Uyayibona lemininingwane ibhaliwe. uNkulunkulu akwenze imusa usithinde ne-email address leyo uyibona usithinde. uNkulunkulu uzokwenza indlela sifinyelele kuwena. Ubhabhathizwe egameni likaJesu Kristu ukuze kuthethelelwe izono zakho. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona nomusa wakhe. Asinikile wona ukuba siphe sifakaze ngaye. Engathi sinangaba abantu abafakazayo kepha siphile impilo. Izwi lakhe asakele lona. Siyabonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela kubo. Jesu Kristu inkosi. Saluswa uNkulunkulu ayamfundisa. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle, siyabonga Jesu Kristu inkosi. Wena wedwa uNkulunkulu osiphila amandla emhlabeni nasezulwini, ophiwa amandla emhlabeni nasezulwini.
Wena wathi Nkosi usigcwalisa ngokulunga. Siyabonga Baba, thatha udumo njalo. Ulona yilo ulalele Nkosi, yenza inhliziyo yakhe iphume. Kristu Nkosi. Amen. Buya mntwana buya.